Yimi phambi kwakho Jehova. Nginovalo kakhulu. Uvalo lwami selubuye longezeleleka ngokusa kwanamhlanje ngoba esitsheni sasezulwini Jehova uthe aqobe abantu basemakhabeleni kuphela namhlanje. Nansi inkinga engibhekene nayo manje ngoba angazi ukuthi kuthiwani esizweni. Nginovalo ngayizwa ilegend yesonto indoda emfundisi uGwenza iguqa phambi kwakho sihlalo sasezulwini ngelilanga igawu shembe angazi ukuthi kuthiwani yini ngoba mase ngithunywa kangaka ezulwini nginovalo noma mhlawumbe ngizawulahlwa noma kuzokwenziwa njani. Ukuma phambi kwakho Jehova uphathe lo mbhobho kunobungozi kakhulu. Angize ngawujabulela kakhulu. Le ndoda yakwaGwenza umfundisi uGwenza ibhungu lesonto yanikezwa inkonzo ngoJanuwari sizokhuphuka. Ithe ifika phezulu kwentaba yomhlangano yanikwa inkonzo. Wathi kwehliwa kuzovalwa ebuhleni yanikwa inkonzo. Yayisikhala le nto ngawo angazi shembe noma uzahamba kahle noma kunjani. Uvalo lwami kelulapho ukuthi ngiyacela Nkosi yasezulwini ube ngakimi. Ibandla lakho lingahleli ezandleni zasemakhaleni. Ngiyacela shembe. Noma sinje mana ngakimi Jehova umhle. Ngicela ukuzikhulekela ezulwini lesihlabelelo samashumi ayisithupha nane ngikuyise isibindi ngoba ngithukile angibona inkonzo iphethwe indodana ekuseni emini yaphathwa yimina kuthiwa lesizulu ngasi abakhulu nabanga alege baba anjebe uwe
2022 nenze ukujabula kwami akekho umculo baba noma ngibonga Nkosi ithuba lokhonto zini uvala ngafuna ukuyeka ke ngoba nginovalo lokuthi hleze ivangeli lakho nyathi lezulu lilimali lezandleni zakithi nayi inkinga ebhekene nayo siyabonga Nkosi ukuthi ufike kulelizwe kwathi ngelanga silungiselela ukufika kwakho kwenye indawo lapho uzosipha khona one day wase kukhuluma indoda endala yathi hawu bafowethu ilungisela ukuthi akashebe sathi yebo silungisela ukuthi akade mina ngangiyiNazaretha kodwa ngasala endleleni hawu manje ngafika ushemba ngazi ngathini kini kodwa nginethemba ngoba ngibona inwele zenzingwefu ukuthi ngiyawufika ngomshembe uyicheze ushembe ukuthi uyeziyeza ebese ngafiki ushembe abantu balimala abantu kwakhuluma indoda endala ingafuna lase ngethuka yangithusa kakhulu le ndoda angani ushembe phela mazi imbonge zithi umbheko akafika ngakwela setransfer ukangeze selungisile ushembe angabe safika awufunde nje enze ukujabula kwami kuphelele engathi bangcwele besingenza ukujabula konyazi kuphelele yize nibe nokuqonda kuye bese siqonda into eyodwa ukuthi unyazi uThixo ninokuthanda kuye nithande ukuthanda okukodwa nibe nomoya owodwa nibe nenhliziyo eyodwa ningenzi lutho ngekhala nangokuziqhenya ningayiqhenyi futhi kodwa thoberani akube yilowo naloyo olapha endlini ashaye sengathi bahla abanye kunaye angazi noma siyakwenza thina lo noma siyakhukhumala angazi kodwa ithi incwadi eBhayibhelini akube yilowo nalowo ashaye sengathi bahla abanye kunaye angazi senze njani thina ngazi uyibandela onyazi madoda uyedwa ingcwele phakathi kwethu onyazi kuphela lwengcwele ngazi sakuzenjani kodwa siyacela Nkosi yasezulwini usikhumbule siyabonga ukuthi usikhumbulile wafika kithi ngenyama sihlezi nawe ngokuphefumula kodwa siyabonga Jehova ukuthi ufikile kithi namhlanje ngenyama ngoba izwi likaShembe alipheli enhliziyweni yomuntu ononembeza wenkolo amen awunonembeza nje wenkolo ngeke uliphikise izwi likaShembe ngoba lilala nawe livuke nawe likhumbuze ebusuku lithi ngithe mina kuzoba ukuthi uthi Nkosi yezulu nomhlaba usethuthukeni uthi ukufika befundise bekhonzela umhlangano wasethemba lethu ngase ngigodi dithi angangabanika ngayiphatha njengesalukazi sidodla ama-sweet sibuye emholweni sizonika abazukulu namhlanje sengiyayikhipha idate kwakusho unyazi bamzwe namhlanje ngiyayikhipha idate ngomhla ka-28 ku-October ngiyoba ngisethemba lethu waduma u-amen njengokuduma namhlanje sonke sathi amen kwamnandi.
endawenyana eyodwa eMtayi iyodwa nje angazi mina nawe simiphi kuyona uzosifuna nawe nami ngiyasifuna uthi kahambani niyolungisa ethemba lethu ngonyeze ethemba lethu wayesethe segcina angizongitshela phela mangikhuluma iphutha esegcina sengiliphuzu kokugcina nayo inkinga ibhekene nayo nami ngibabela ngakimi hayi ngaqhubeki ngakimi ebhomu naloba bengakhethi ngaqhubeki ngakuyena ngoba ngazi ukuthi siphuzu kokugcina nje makade angazi kanti izithelo zokulunga ake hamba nazo ukuthi lezo thelo zokulunga nami Nkosi mangiphiwe zona ngoba zamukeliswa abathandwa nguwe izwi lakho shembe lingena abantu abathandwa nguwe noma ungahlakanipha uzume ngomlenze wodwa noma ungaba mkhulu kangakanani kodwa izwi lakho shembe lingeniswa abathandwe nguwe shembe yakhumbula ngelanga ngakhulunywa indaba kuyakhulunywa khona lapha ebandleni inkosi ilanga phuma sothe nabalothayo liyabahangula bathi yamemeza yayisithi Mshumeli sondela lapha wayesesondela uMshumeli asebiza izingane yazibiza izingane zezala yayisithi wena buyela ngala wena buyela ngala wena buyela ngala wena buyela ngala zase bayiqela ngapha zaba yiqela ngapha ithi ngomashombe uyabona lezi ngane mangizahlukanisa kanjena Mshumeli baba ngiyabona lezi engizibuyisela ngala zingamanazaretha zizero futhi ngamanazaretha kodwa ngeke ngifele kuleli bandla lezi ezingapha noma kuthiwa zinezono eziyozenza ezingakanani kodwa ngeke ziye esogweni ngoba zingeza sesontweni ziyofela esontweni zinjalo angazi Nkosi ngoba ikhona indoda eyahamba nenkosi la ekwathi nakufikwa emzini oyingcwele yathi yabheka emotweni idriver yabona inkosi ingasayiboni yathi yabheka yangabisayibona inkosi amazi shemba ngase ungene ezuleni lakho shembe umuntu umthandile uyumenzele iplan nje yasezulwini uthi hayi ngena la mjiveni wami ngizohamba nawe lethana umnikelo ka23 angazi ke abanye bethu abawunikela umnikelo ka23 lethana umnikelo ka23 lapha bese uyakuthatha umnikelo awuphathe ngesandla mayiqhamuka le ndoda eyaqhamuka ezulwini nako kodwa izokona umhlaba bese ejikijela imali uthatha imali yini imali angene nawe ezulwini angazi ke mhlawumbe abanye bethu banenhlanhla ngene ezulwini ngokuthanda kwabo yezwa ngenyilanga kukhulunywa lapha ekhaya ukuthi khona icala la ekhaya bafuthu lilahlele imvula noma ngabe belifuna kangakanani kodwa akushembe mesetheli lilahlele icala lilahlile uthi umfundisi wayephethe inkonzo ngalelo langa wabe kukhona indoda eyayomshumayeli kuleli bandla
le ndoda lena ya angizosho yayikuphi isiphi isizwe kodwa niwasisho le ndoda yayisebenza emzini kaNkulunkulu wase kufika isikhathi ukuthi inkosi yesizwe isiyahamba isa enkantolo yothetha amacala mayifika isiyahamba enkosini yoguqa baba Nkosi yezulu nomhlaba isahamba phela uhamba Nkosi ngiye enkantolo yothetha amacala izawubuya kodwa umshumayeli sengimkhombisile uNkulunkulu maye ephuma lapha endlini uzohamba ayobuka inkomo zempepho yasithula engumashombe yasikhipha ithi lapha ekhaya ke khona ingozi bafowethu unesibusiso kuphela noma ngabe ufuna ukuthini kushembe uthi inkosi ikubusise hayo nje ingozi ekhona sekukuwena ukuyihlaziyela lesibusiso benginosicela sithini noma ungafika ukuthi shembe ngifuna ukubulala uthi inkosi ikubusise ingozi ke le uthi ke yayisihamba inkosi yesizwe yalapho la iyakhona sashaya isikhathi yabuya yenze ekhaya iyafika inkomo ikhona esibayeni yasethuka inkosi yesizwe yagaqa ngamadolo awo baba inkosi yezulu nomhlaba ngazi ngonengane ezweni ithi inkosi ile ndoda exoxa le ndaba ekufundise ithi athi inkosi yezulu nomhlaba kwenze njalo ezitho wathi hawo baba angazi iqale ngilenzile ezweni bengicele kuNkulunkulu ukuthi awubone inkomo mangifika inkomo esesibayeni umshumayeli kazange ayizibala ithi inkosi hawu ngabe zishakusho ziphi izona inkomo baba zisesibayeni kodwa hayi mina ngibuka inkomo efile mina angibuki mina inkomo efile hayi angisho kuwe shobini yethuka inkosi yesizwe yathi hayi ndabezitha lezi inkomothi angiyozibona umshumayeli icala lala ekhaya lilahle limvunayo lezi inkomo thi angihambe ngiyozibuka esibayeni umshumayeli ubizita lisuthi wathi woza mhtalisuthi sibulale thathe nazi inkomo ezizobulawa zafa ngaleso sikhathi inkomo zase ziyahamba ziyomangala kushembe zathi shembe kanti wena uthe sobulawa thina anthina sifa ngezwi lakho manje lo mshumayeli olapha esibayeni uthi thina sobulawa utshela abantu sobulawa wasehlala uJob wathi angisayi ukubuza sifike qala la wenzile right kwakulongo madodana kodwa inkinga wayethi ushaya khona impela lasegeshini lapha ekhaya zikho inkomo ebulawayo kodwa inkomo zempepho ukuthi izokwenziwane asikho kuthi inkomo zempepho babona abantu esontweni yageja lapho lento layilahlika angazi shembo ingcwele sakwenze njani yakhala ngilongikhale njalo Nkosi bandla lakho lingafeli ezandleni zethu nesikhathi sethu ikakhulukazi ngesibongo sasemakhabeleni yacela shembo ngoba bahambe ngaphambi kwethu bahambe kahle phambi kwakho ngiyacabanga bahambe kahle phambi kwakho ngiyakhumbula Jehova endaweni emzini waseHomisi lapho khona kwaqala khona le ndaba ukuthi abantu bangene bakhuphuka intaba bayinte entabeni yomhlanganisa kaKasi la kwaduma khona izulu laduma izulu lasibone mhlambe waduma izulu lashaya intombazane yakadlomo yakamkhabela yasivuka imoya isimo somuntu omdala kwase kuthiwa hamba utshela ushembe ukuthi sithi thina wasezulwini abantu sebengakhuphuka manje kodwa bakhiphe umnikelo babezokhuphuka bangakhuphuki nje bengaphethe lutho akubekho umnikelo wetshe nomnikelo wentaba laseliyizwe izulwini kwafika khona lokho ngiyakhumbula Jehova
la ama-missionaries ethatha ubhoko lwakho elithatha ngoba ethi uhungula abantu ngalubhoko base belifaka endlini yabo lwavuka ubhoko lwalodwa lwashaya izitsha zabamukelisa ngazo lwashaya lwayiqeda kwase kuya amadoda ayifaka okhololo athi solwenze njalo ubhoko nje seluyimamba la luyayibulala izitsha zethu kwabiza indoda umini wakamkhabela owayeseduzane wafika wathatha lo bhoko walisa phezulu entabeni novalo ukuthi ngenzeka hlelo ngesikhathi sethu ibandla lifele ezandleni zethu novalo ngiyacela hlelo ungenzeki ingafeli ibandla lakho hlelo ezandleni zethu ikakhulukazi thina esikhona njengamanje siyesabe izwi lakho yenye langa angifundele uvalo lwami likhulu kakhulu bafowethu imisebenzi 20 verse 28 uzofika ku-30 Bonke sukuma phambi kwebandla lakhe elingcwele. Usithumile Jehova, bathi masisebenze. Siyabonga usufikile, ngifika lapha kodwa ngingakakhohlwa shembe. Cela ungibusisele abantwana engibathola lapha engibathola mangizoqalaza ekhaya. Ngifika lapha ekhaya ngithola abantwana besebenza khona inkosana yakwaHadela. Hayi, shembe uyibusise, uyiphi isibusiso ngicela kuwe. Hayi. Bengithola Jehova lenkosana iyaluza isebenza ingene la nifune ukuhadele bathi khona ngimthole ebhizaza ahlale phansi kwemhlanje ngimcela isibusiso yibo laba nkosi okwathi ngelila ngabe sebenza lapha endlini kaMaha uDlunkulu kwafika uBhomela umnikazi walebandla wathi hawu bantu bami ngiyanibona niyasebenza hawu kodwa angazi benangisiza kanjani lapha eNtabazwe mangithi ngiye enkonzweni ngihamba esikhotheni weza kimi uShumayela uMkhabela ngangisanda nezwalo lapha wathi kukhona isibonakala sesibuye kabili noma kathathu kulabantwana besebenza endlini kaMaha lapha yana bafike bayikhuluma bathi uBhomela uthi uhlala esikhotheni eNtabazwe waphethe yona lesizwa ihole intalisuthi mayefika kimi wathi nawo angisawazi ukukhuluma izinto njani akwenziwa njani bathi hayi sizohamba siye eNtabazwe siyosebenza eNtabazwe zayigibela amaveni zaqasha lento madubeyana lokukhathi ihlahla behla baye eNtabazwe bafike basebenza ngafika eNtabazwe ngathi nangifika eNtabazwe ngathola ukuthi kuduma umshini eNtabazwe baphethe ukudla bayaziphekela ngathi nasifika ngase ndlela ngibelemba nami bafana lasesontweni nami ngishaya ihlathi khona ukuthi na singena la singena khona songena sonke ngoba leni yenzayo ekaJehova lashana mhlathi ngaba bunimangaka umbada hayi sizigruphile nje su-27 kodwa wakhola kwaphethela lomfana lesizwe kaHadela ngiyacela ngomsibusiso usebenzile lo musi noma sisebenza ngale ndlela lama sasebenza noma kusetshenzwa lezi zinto ezikhona namhlanje sasebenza nayo esebenza lesibusiso lana umsebenzi lapha ngaphesheya omakhosazana uyosebenza yona ayikhe ayenzi lutho yasebenza thanda wena enyaziso ngoba ngicela ukuma kwethu phambi kwabantu kweneqiniso ayiqiniso ngiyalithanda hayi noma ngakhuluma ukuthi iqiniso ngiyalithanda ngingamane ngisale ngedwa mangisayibuzela umbuzo ungaphendulekanga ngizibuza ukuthi kuze kanjani awufundele ngakho zibhekeni nina bafowethu nomhlambi wonke nebandla lonke lonyazi umoya oyingcwele animisile ngoba nimiswe unyazi isho kimi nawe mdodana Shumayela Mkhokhi
phatha amakhosazana mbange fundisi. uJehova usimisile phambi kwebandla lakhe nibe ababonisi bawo nibabonise kahle ukuba nibonise ibandla likaThixo ukuthi ibandla nilibonise kahle bafowethu alithengileyo ngegazi lakhe ngoba leli bandla angalesita abazo madoda eBethlehem naManazaretha anizwanga uJehova ekhuluma ethi la kulapho wahamba khona abantu abayinsika leli bandla abafela leli bandla balathengwa leli bandla negazi labantwana bakwaShembe basale ngasenangani bakuthengwa leli bandla senzani manje bothi sekwenze njani qhubeka ngokuba ngiyazi lokhu yeah othemba kokumuka kwami ungene phakathi kwelimpisi eziphangayo uthi uJehova ngiyazi ngiyawuthi nangisuka la bese kungena impisi phakathi kwebandla eziphangayo ezingawuhawukeli umhlaba ezingezukunihawukela angaphakathi kwenu bayawusuka abantu phakathi kwenu khona bazawusuka bakhuluma okubi bese bekhuluma okungalungile kini babeduse abafundi bese bayanedusa babalalele ngiyabonga ngiyabonga ngathi inkosi lesingungasilekelela ngosathu zilo sineqinisweni singabe ehlakanipheni kwethu singabe ethandeni kwethu sizama ukuzilungisa omunye nomunye azilungise shebonke beyothe inkosi sizolungisa sizamile ngamandla ethu ukulungisa kodwa kwaziwe shebonke Hebrew 16 verse 17 no 18 Hebrew 16 verse 17 no 18 Hebrew 16 funde verse 17 na 18 yeke fundela abaseKorinte oqala abaseKorinte oqala sakhiwo sokuqala qala verse 10 ngiyanxusa bazalwane ithi le ncwadi ngiyanxusa bazalwane ngegama lenkosi yethu Jesu ngegama lonyazi ukuba likhulume izwi libe linye ukuthi likhulume izwi libe linye ungabe bikho inkani kini enkani esotweni abaphambi zandaba nenkani ilunge nonke madoda ayikani mama inkani ni right inkani esotweni ngiyaninxusa bazalwane ngegama lonyazi ukuthi anibe kancane ningabi nenkani esontweni qwe niphelele nibe nhliziyo nhliziyo nibe nokuqonda kunye ukuba ngitsheliwe ngani uthi uJehova utsheliwe ngathi senginikhuza ukugcina hayi ndawo ngisabayo uJehova uthi utsheliwe ngathi ukuthi ke sinjani angazi kodwa uthi ekuthuthukeni senginikhuza ukugcina bazalwane bami ngabakwaThixo ukuthi
kukhona inkani kini. Siphephile madoda. Siphephile. Job utsheliwe ngathi ukuthi khona inkani kithi. Khona abathi ngeke kwenzeke lo. Akuyona inkani leyo. Kodwa ngeke ngiyenze lento leyo. Usho kubani? Uthe umunye kwamanje umuntu. Uthe umunye kwendawo ogqoke njengami. Manje hayi uthe ushembe ibani munye. Yeka lento yenza. Kodwa ushembe ubeyidlalela, ubefuna ukujabulisa usibani bakhe. Usakholwa? Kuloleli wanda ngithi nalo muntu ogqoke njengami. Umuntu ofana hamza ivangela lisebani. Athi ushembe uNkulunkulu. Bona bagcwele inkani esontweni. Uthenza iphutha ngebhathi bese bayamlandela abantu. Bamsupport umuntu egambi esontweni. Bamlandela impela nje kuze kube kuhle nje impela ngathi kuhle. Kanti umuntu uyaganga ubulala isonto. Qhubeka. Ngisho omunye wakini uthi lalela kahle. Omunye wakini uthini? Mina ngingowapawuli. Uthi mina ngeke ngabe losibani ngeke ngizosibani mina ngokapawuli Athi omunye mina ngoka-Apollo. Athi mina ngeke ngizwe ngabe sibani mina ngoka-Apollo hamba no-Apollo mina. Athi omunye yeah mina ngoka-Cephas. Angithi ufunde iBhayibheli lakhe njalo madoda ungadela. Hambe la ufunde kwakho. Uma kubekwa umuntu phambi kwakho ukuthi makasikhulume izwi laJehova usuke mnaka ngiphathe sibani bakhe uzophatha sibani bakhe. Amazi masesongena evangelini lonyasi. Athi omunye mina ngokaKristu. Qhubeka. uKristu wahlukanisiwe na? Kanti unyasi uhlukanisiwe yini madoda? Lihlukene. Ivela phi le ndaba ukuthi athi umuntu mina sibani ngeke ngiphathe ngizophatha sibani bakhe. Ivela phi le ndaba yokujathana ngezono. Sibani bani lezono engaka mina ngeke ngiphathe. Nake ngisebenza hayi phephisana. Hayi ngisebenza qhubeka. uPawule nambethelelwa na? Kanti uPawuli namethelelwa yini intabazwe? Ubani owashona intabazwe eshonela leli ivangeli mangesena uJohn walapha ekhaya lapho umqalo waleli bandla amphatha kwaze kwasegazini ozwa incengo kodwa umtethele simfihle. Lapha bathela igameni likaPawuli na? Yabo. Kozake ngibona ngibabeka isihlakazi. Yongizexwayisa, ngiyazixwayisa nami shengongcwele ngiyaxwaya. Khona isilwanyana. Lesi silwanyana lesi siyahlupha mthethwaso. Sinenkinga nje yokuhlupha. Basibiza ke umyane. Mosquito. Bayawazi la mosquito. Ndoda edumile ngabe ndoda nomama. Kodwa nje hayi siyakhulekela shini. Manje lesi sibale lesi sasinonkosikazi waso. Sathola abantwana. Wamuzala ngaseXhaphozini. Sathola abantwana. Bathi nasebekhulile abantwana base bayahamba. Baqala ukuyozifunela ukudliwayo. Base fika abantu basishaya lesizwe. Zafa zazaphela lezi. Ithi le ndoda hamba nkosikazi ingane zithebekele zonke la. Yaphinda futhi yaba inkosikazi ngaseXhaphozini yabeka amaqanda yakhamisela abantwana. Angisho kimi. Angisho kuwe. Baphuma abantwana. Bahamba bagcwala inkalo. Bayifuna ukudliwayo. Wabashaya abantu wabulala abantwana. Yaphinda futhi yamazwi ngayo. Yathola abanye abantwana kwesathu manje. Bathi nabekhula labantwana laba
Mase bebabulala kwasala oyedwa. Babulala nonina wakhe walezingane. Uma eseshonile unina walezingane yayisithi le ndoda mntanami sesizobabili. Njengoba ubona nje senziwa abathathu namahlandla amathathu. Inzala banibulala abantu. Namhlanje sengicela ukuthi ngihlale nawe sohlala leqhaphozini ukufundisa ukuthi kuphilwa kanjani emhlabeni. Izithelo zokulunga akehamba naso yayisifundisa le ndoda yamfundisa umntwana wawo le ndoda yamfundisa yambona ukuthi usekhulile manje usengakwazi ukuziphilisa. Yayisithi mntanami bengicela ngisekhona ukuhambe uyofuna ukudla nawe la ungaphila khona ngikwazi ukubona uzokwazi ukuphila. Wayesithi umntwana ulungile baba ngizawuhamba. Yayisithi le ndoda kodwa ubheka umuntu ingozi. Ithi le nono ewumaskito hawu baba lokufundisa ngayo yabona amashamba phekithi ikhaya ithi phezulu noma uyalela ayikho indoda engayiphumi uma ukhulumeyana nomunye. Yayisihamba le ngane yale ndoda yaya lapha yana yahamba bathinta abantu bonke abantu bashaya izandla uma beyibona bayakhuleka. Yayisibuya ingane ithi le ndoda hawu mntanami uhambe kanjani? Uthi hayi baba ngihambe kahle kakhulu mangiqhamuka abantu bonke bebeshaya izandla bayangithanda abantu. Ithi le ndoda hey mntanami bengithe wabheka umuntu lalela-ke ngikutshele njengoba ubona ngathi bayakuthanda laba bantu abakuthandi laba bantu befuna ukukubulala. Umiphi wena qhamuka yabona bonke abakujabuleli bafuna ukukubulala bohamba uyinayo ingozi. Nkosi yezulu nomhlaba ngikhumbulele okhokho bami namakhosi akithi asemakhabeleni obhayedo manitsenze ngokwensensibula omkhumbulele oDlomo omkhabela omkhumbulele omkhulu bami omvumeni omkhumbulele obaba osikuze ingane zonkana umkhumbulele obaba osibakhothela ngaleyo ntaba bekhothela ngaleyo ntaba bedlamadoda kani bakhumbule baba la bekhona owahlele wangivusa mina sengifile. Cela Nkosi ungasilahli ngake ngafashembe ngavuswa uwe nyazi lezulu ngifile kwathethwa icala lami lithethwa abasekhaya komana abakithi kwasekumoshembe kubahlani la ngaphambili. Lathi malithethwa icala lami abakithi basebevumile ukuthi ngihambe bathi asimdedele ngoba sebemlimazile asimiyeke ahambe. Bathi abasekhaya koma hayi madoda ngazi ngwani ekhaya koma wakho uyobheka indaba esekhaya koma wakho ingozi. Ngakwehlela nawe nami ngangehlela. Abantu abangathwebuleki kalula nabangathatheki kalula bakonyukulula
abakomalume wakhe abathobeka lo ngoba azifiki igama lezakini bathi naye ngalona umntana entombazane asingasivume naye ngathi sengifile eshembo ingcwele lasima lapha na onkulunkulu wasesizwini bakhuluma base bahluleka basekhakoma bathi hayi manje kanjalo madlomo kulungile semdedele kodwa ngeke simdedele uzona siye eShembe asitshele uShembe ukuthi kulungile noma kulungile makushela kolephele saya mabefika bethatha leli bhola belinikeza umqalo wendlela walivivinya walizwa nikike ekhanda wanika inyanga ilanga walivivinya wanikeza inkosi ilanga lanika inyanga yezulu yanika uThimo lomakhosazana uThimo walibamba kahlanu lelibhola walisangala wasithi ayi omngcono asinike ijaji elikhulu lasezweni makusho yena kobe kuphelele wayishunyazwa futhi amen wathi asinike ijaji elikhulu lasezweni mayethe kulungile akahambe kulungile uzohamba sesiyavuma ke nathi mangabe kusho unyazi lwathatha unyazi ibhola walibamba ngesihluku walithi ngangazi ukuthi kwakuyini ngangibona itennis nje ngehlela ngilela umbona umzimba wami ngubona ngifile walibamba ngesihluku walisangalala wayesethi hayi ngeke ngivume nalo hayi esebenze kangaka angivume naye amen kwaba uphaphama kwami amen laphaphama unkosi nogama madoda aphaphama unkosi azwakethi ephethe ikhandlela ekhali inyembezi ehlela kimi umphethe umanzi ngangathi kwenze njani kodwa ngaphaphama ngivuthwa unyazi bathi usizwe nomhlaba cela ubusele ehlaleni sasesizweni ungithethelele Nkosi la ngishokabi khona upholise Nkosi konke ukuthi okuhle ungene abantwana bakho Nkosi kuselezweni siyabonga amazwi amnandi sakhuluma umfundisi wenkosi inkosi izinkosisi sizobala inkonzo yethu yamanje nesihlabelelo sikhulu 24 24 sicela umbangeli uMaduna wakhona lapha ekhaya soya sihlabelelo inkosi izinkosisi usifangwe Sida
uzundu ngophakade abafakazela ngamakhosi ezizwe kwabafakazi inkosula ngaphuma sikoshe nabalotshana bambula uzonda sinamsabazilemelama ngomamahlela amakhungubana hlahla somdlebe ahlala nanihlala ngezezulu kuphela emedingidale egidisekade basabegidisa uphuhla phansi ophuhla emzini makhosi ephakameni umhaphalala abasinda basengozini umpaka kafikanga kwelasetransvale bebheke ngabansundu nabamhlophe umahlombe asenqunqu ngokhungubala ube njenganyangasezulwini umkhonto abazemazulwini ubazemahlizini osokhansela basebethukusa bethusela indukadaba ababesenza ngakhona khutshanabafazi amadoda abahleletekulonande ebhamba abethime kwabusanya ngasezulwini befethele befuna izathu ezazumuthi kwelasenyakatho uthi usebenzanga lutho usodida sebedidimala obudidopikisena amalebhana lejanjube kwelasenanda induku amadida efihle emzima wakho senqaziphele ezengalezinde alingananga nezamaphula ezakheshagule mhlaba ezamaphula ezaphela iphila kushemane esibheke kambe ngayibovu uvuqabathele eqalintaba ezasengqagqule matabetulu ubebubuzo ubuhle bephalama bathi ubuhle basephakameni ufakazele makhosi ezizwe angwakangcwaba ephakameni afika luzundu maphakade asemaqadini bafike baluzwa uthi udumo phakade izigi zasezulwini ziyabethusa so